Guys, empilweni kuyenzeka ukuthi uyitshela ukuthi wenza into engcono uzama ukuthuthukisa impilo yakho kanti usuyigwaza ngowakho. To cut the story short, angisasebenzi kaHandeyi. Izolo ngithe ngifika emsebenzini kuseni njengenjwayelo ngibiza umphathi, umphathi kwenzakaleni. Ngihambe ngiyochase ama-deals ami because bengibona ngathi umphathi ubhizi, yabo uyangibiza aphinde yabo abe busy. Okay, cool, ku-right. Hayi vele-ke Nkosi yami udayisa iy'moto ikhanda libe lihambe kube ngathi alithathi kahle. So ngithi hayi mhlawumbe umphathi ukhohliwe ngihambe futhi ngo-chase apha. Ngithi sengibuya ngifonela umphathi athi noma phuthuma edeskini lami again sis. Ngiyibuza singazi kwenzakaleni because nasekuqaleni uthe phuthuma namanje usangiphuthume ngifike angihambise siye ofisini. Indaba mphathi noma sizamile nathi samile but kungaphezulu kwamandla ethu. Abaphathi abakhulu abasuka ema-ofisini la amakhulu bathi ubudlelwane bakho noHandeyi buphelile. Ngithi mina hayibo kwenzakalani la, yabo nami bengakholwa yabo. Ngithi mina kwenzakalani la mphathi? Athi nayi nanka amaphepha nanka sengifihla iminyaka yami ukuze ngangibona sengiguge kangakanani. Nanka maphepha contract yakho iterminatiwe. Hayi mphathi ngithi benginenyanga embi nje last month kodwa ngikhiphelile u6 cars and kule nyanga nginama deals. Ngize ngiyingcingele ngithi nginama deals awu6 angumavels. Phathi ngiyawudinga lo msebenzi ukuthi nginani ngiyawudinga. Athi mphathi nathi siyazi ukuthi uyawudinga futhi nathi siyathanda ukuthi uqhubeke usebenze, yabo, kodwa kungaphezulu kwamandla ethu. Ngithi mina hawu phezulu kwamandleni kanti ngenzeni mphathi? Athi kumayelana nokuthenga kwakho iy'moto ezu4. Shuthi abaphathi abakhulu abaneme ngeze ukuthi khona usalesman othenga iy'moto ezu4. Kube bengazi guys ukuthi mina ukuthenga iy'moto ezu4 noma ukuba naliya saluni bekuzofaka umhlabathi eparishini lami, bengingeke nje ngirisk, bengingeke nje ngiyivule. Bengingazi mina ukuthi akuvumelekile ukuthi ube nelinye ibhizinisi if uyabo usebenza lo msebenzi esiwenzayo. Bengitshe mhlawumbe akuvumelekile ukuthi ngingathiwa nangunoma edayisa imoto mhlambe ezinye, mhlambe nangunoma ekhipha imoto kwi-dealership aqeda ayidayisela abanye, mhlambe ke lokho ke, yabo, bengitshe noma ngenza i-research yami bengiyeke ngithola into entsha. Bengingazi ukuthi asivumelekile at all. Abuka ubuhlungu obudlula ukuthi usumuva ama-deals akho. Yazi ngike ngacabanga ngiyasho ukuthi uba uzoba nesineke selama deals ngoba wonke afuna i-attention yomuntu. Kufanele ngibheke umuntu onebhizinisi elithe ukuthi kuba dry khona ezowanika i-attention yonke le. Kodwa-ke kukona konke ngahamba ngaya kumphathi omkhulu. Mphathi omkhulu kwenzakalani? Niyangixosha. Wathi umphathi omkhulu sizamile nathi sisa ayikho into esizoyenza kungaphezulu kwamandla ethu. Kodwa mphathi kanjani ngoba yonke into isuke kade isayinwe yinina, mina nje ukuthi ngizi ukuthi ke phela ngeke ngilonge challenge nami umphathi okuwumuntu ongiphila isinko ngoba kube kuthiwa umphathi omkhulu akangibonanga yize umuntu ofanele lo msebenzi ngabe vele angisebenzi. So uma ngichallenge lo muntu shuthi ngithi lesi sinko angipha sona sekuyaphela ngaso angazi, yabo. Futhi akalokho eyalena le uhlale phezu kodaba. Umphathi omkhulu wase engivulela i-computer, i-email nje inegama lami lapha phezulu ukuthi sicela lo sisi ukuthi ngomhla ka-10 aphuma phele kaHandeyi. Namanje ngisashokekile guys, but angifuni kuze kube ngathi yini yani. No, isizathu ukuthi akuvumelekile. Ngiye ngaba kumqondo ukuthi ngithi kunganjani bavele bazithathe iy'moto ngiqhubeke ngisebenze. Ngabe ngabona ukuthi akusasizi iy'moto zikegameni lami. Kwaphela kanjalo nje ngesinko. Kwaphela njengamanje angizazi noma ngifocuse kwisaluni yami noma ngihambe ngiye kulama dealership ake angibiza noma ngibuyele ebhizinisini lasekhaya lokudayisa udizili. Angizazi.
Ngibonga noNkulunkulu ukuthi nginawo nama-choices engizothi mengithi ngizame kuwona. Kukona konke guys, ngibonga abantu abangisupportile kwi-journey yami yonke kande. Ngibonga abantu abangisupportile bonke kuwo wonke amabhizinisi ami, nengisazowavula ngizobe ngicela ukuthi niqhubeka ningisupporte. Angisasebenzi kahande. Angazi ukuthi njengoba bethe abaphatha ngibuyele ekhaya mhlambe bayongifonela noma kuyokwenzakalani. Angiboni mhlambe nami ngiyobe ngingasenaso nesibindi nokujabulela ukuphinda, because namanje angi-understand futhi angikholwa, kodwa ke kuyikona okuyikona. Ezinye izinto uyazenza uthi uzama ukuyiphilisa, uthi uzama ukwenza impilo engcono, uthi uzama ini kanti usuzigwaza ngowakho, and uma uyigwaze ngowakho-ke kuyake kugwaze kuzwele ngoba uwena ozigwazayo. Angizosho lutho-ke oluningi guys, ngiyabonga ukungisupporta nabakade beshare ama-post ami, yonke into nje ngiyabonga. Angisazi, yazi inyembezi shuthi aziphumuli uphuma emehlweni omuntu, because kunini ngikhala, kunini ngikhala nje, ngikhala kufanele ngabe azisaphumi. Kufanele ngisho ngabe kuthiwa ukuthi angikhale vele kuthi angihleke nje ngoba kanjani yabo. So guys, kodwa kwabasafisa ukuthi mhlawumbe bangisenda ama-documents basho ukuthi cha ngibabhekela imoto, bakhona o-salesmen abanye bayikho active kwi-social media, ngizonirefela nje kubantu aba-right. Phinde ngibonge uTsibi usiphe ngiphe ithuba. Ngiphinde ngibonge kumphathi wami omkhulu e-ofisini uMr Francis, mase ngiphinde ngibonge uKhuboni uPhathizwe nakuma-colleagues ami. Guys, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga, ngiyanithanda, ngiyabonga nje kakhulu. Nabangisupportile ngeke ngikhohlwe-ke, abangisupportile ngibonga kakhulu guys, because nilifezile iphupho lami. Ngaba zikho lezi moto engixoshelwe zona kube kuthiwa bangakhona, ngaba yikho leya saluni kube kuthiwa ngizange ningisupport. So konke enginakho kungenxa yenu, kwande nala nithatha khona. Ingako ngithi noma ngesontweni ngifike ngithi lo mnikelo lo wokuqala owabo bonke abangisekayo kwindlela yami yokuphanda, base kuthi owesibili Nkosi ngicela ubusisa imizamo yami, owesithathu owawo wonke umuntu ongasebenzi emhlabeni ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga amkhanyisele amkhumbule. So nje ya okwamanje mina nokudayisa imoto ngisazophumula guys, sane-trauma, ngithukile nje lokhu kangempela, cabanga ngithukile, ngishokekile nina, ngazi ngishawa guys, like ngisho you know, but-ke akusenani bafethu. Sahlafuna noma kubaba papa yini sazolala. Ubingelela ngazo ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button le channel yethu uMkhosi. Ngane zakwethu-ke lana-ke uNoma uyakhala isililo sokuthi-ke uphelelwe yiparish noma uphelelwe umsebenzi wakwaHandeyi engalindele engazelele. Lona-ke wesifazane uthi imbangela uthi njengoba-ke edayisa izimoto zakwaHandeyi akuvumelekile ukuthi abe nenqwaba yezimoto azithengile ngaphansi kwegama lakhe. Uthi-ke yena uneziwu-4 iy'ngane zakwethu, singeke singathi usizi lo muntu omnyama, kodwa kusho ukuthi noma bekuwumuntu omhlophe mhlawumbe bekuzokwenzeka ukuthi uma equalify ukuthi noma e-afforda ukuthenga iy'moto eziwu-4 usengaphelelwa umsebenzi. Mina-ke nawe ngane zakwethu-ke ngicela sihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel, siphinde futhi sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko, bye.